Mfethu unemisindo yakhe mfethu. Uyabona mengingafika kuwena ngizophila nomuntu ngene kwipartner yami ngizophila nawo mfethu. Nginemisindo yami nje nami mfethu ekumele ngiyibekezelele. Uma ngiignore imisindo yami ephila kimi ngaphakathi mfethu, ngahlulo kuyibekezelela ngaignore, nganaka imisindo yomunye umuntu, ngine problem lapho ngoba egcineni into esongenza ukuthi kube worse la ngikhona ile misindo yami ezongivukela noma sengiphumile kule misindo. Baningi mfethu abantu bethi abaphuma kuma relationship abathi Dago Blue siyaphuma namhlanje, Dago Blue ngiphumile. Kodwa iproblem khona uphila uyedwa, kodwa akayedwa kunemisindo ekuye ngapha. Nami nginemisindo yami mfethu. Yabona mangibona ngithula mfethu kunemisindo yami mfethu evunguzayo mfethu. Uma sengathi imisindo kwipartner yami noma kwifamily yami noma kubantu engiphila nabo mfethu, ngisengihlulekile ukuyibekezelela lemisindo. Suyisiphumela ngamanye amazwi mfethu, sifana nani mfethu, sifana nengubo siyaphumela. Uyabona ukuthi ingubo mfethu mabe ngigqoke lo navy engugqokile mfethu, mawuphuma mfethu ufake emanzini uzophuma mfethu, uzophumela nakwezinye ingubo. So empilweni mfethu manje sifunde ukuthi empilweni siqale ngathi, sifunde ukuyiunderstanda number 1, sifunde ukuyibekezelela mfethu ukuze singaphumeli kubantu. Kunabanye abantu mfethu esithi balinyaziwe kanti baphumelile kubantu. Kunabantu esithi bashayile kanti abashayanga, kuphuma ubona bangena kithi.